Umlazi Christian Center Ministries ibandla Umlazi Christian Center Ministries eliholwa uDr NMS Nkwanyana kanjalo noDr ND Nkwanyana bakwethulela iPassover celebration kulonyaka silithathele encwadini yabaseKolose chapter 2 verse 13 and 14 isiqubulo sithi he is alive and I'm forgiven. Inkonzo zakho ziqala ngolwesine ngo6 ntambama, ngolesihlanu inkonzo zakho ziqala ngo9 ekseni, bese kuthi ngomgqibelo ziqala ngo9 ekseni, ngesonto uvukile uJesu ziqala ngo8:30 ekseni. Konke lokho kwenzeka endlini yaleli bandla lapho likhonzela khona Umlazi Christian Center Ministries osenumber P791 Rapbell Road eMlazi. Kanti ungasithola einkundleni zokuxhumana facebook.com/umlazi. Mayelana nemininingwane ungafona noma uWhatsApp ku-084-771-2010. Elinamandla iphasika elizoletha imvuselelo kumuntu wangaphakathi, ngoba iqiniso lithi uJesu wafa, iqiniso futhi lithi uJesu wavuka. The way I learn, and I like the